by decision. Praise the Lord. Can we lift up our hands once again and just say something? Just whisper to God. Something. Just whisper. Come on, lift up your voices this morning. Wow, what a beautiful God you are. What an awesome God you are. You're the glorious King. You're the wonderful Savior. You're the excellent God. Spirit of the living God, you're welcome in our midst this morning. We love you. We love you. We love you, precious Holy Spirit. We love you. Move in this place. Heal the brokenhearted. Bring joy, bring faith, bring love. Touch our hearts that we may receive your word, undiluted word. Lift us up, oh God. Open our hearts. Open our hearts that we may feel your love. Elamandora sankentenenge namandush. Zingalande lika mandalenda la sundash. Yentana rasindana mandora santina yandesha. Yelimina ondora sangelenene ando zalanda la salae. Yananima no neina no sine anahani alondesh. Yilimia no nina maya nia no neina landa la yasanai. Fill our hearts, oh God. Fill our hearts with love. Fill our hearts with joy. Restore the joy of our salvations, oh God. Hey. Salimende Shantana. Silimina Mandelino Sandea Desha. Hanimano Sandea Handelino Sande. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Rabanda Kimontana Mayanda. Enimano Santani Mayantalo Shana. Fill my cup, oh God, until I want no more. Yani manama yenaya mano nama. Di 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 di. Shale ana ni de ne ayana na aye aye. Halile halia aye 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 aye. Ilimiene ala. Come on, Zion, can you lift up your voice once again? Just tell him how much you need him. Tell him how much you love him. Oh God, Mangene me anaya Shania. Yilika sonteni kaba yele zade kantona hasa yabando risankantana de zadakanteni korasantena.
Thank you, Lord. In the name of Jesus, we have worshipped. Let's take our seats in the presence of the Lord. Thank you, Lord. Let's look at the word of God. Oh, good morning, everyone, once again. Batandegayo, welcome. Today, God has blessed us with the presence of His servant, Pastor Nele. Come on, Bazalwane, will you put your hands together for him and welcome him? Reverend Kanam. Yay. Yes, you may do better than that. Praise the Lord. Man of God, you're welcome. Bazalwane, I preached to you some times ago last year and got everyone needs a helper. Niyakumbula. Ha bathandekayo. Ha bangcwele. And God has gave me one of the great helpers in this man of God. Yes. 26. Yazi wabe nikhona, yazi uba nikhona. You would say I am rising in 2026. And kings shall come to the brightness of my rising. And kings shall come to the brightness of my rising. Hallelujah. Amen. Verse number 4 says, lift up your eyes all around and see. They all gather together. They come to you. Your sons shall come from afar, and your daughters shall be carried on the hip. Then you shall see and be radiant. Your heart shall thrill and exult because the abundance of the sea shall be turned to you. What a promise. What a promise. What a promise. The wealth of the nations shall come to me. Are you sure? Nake nayibona. Kwasekwenzakalani ngani? The wealth of the nations shall come. Hey, the wealth of the nations shall come. I want to claim on it. Your poverty is by choice. Your poverty. The wealth of the nations shall what? And kings shall come to the brightness of my rising. I was alone. Mina ngithukile izolo ngifunda lelokhuzana lencwadi. Asiqhubeka. Besikuphi? Verse 5. Asenthatheni. Verse number 6. A multitude of camels shall cover you. Or shall cover me. Wrong reading. Huh? Shall? Verse number 6. And the multitudes, inkumbi yamakameli iyakuza kimi. You, the young camels of Midian and Ephah, all those from Sheba shall come. Yakhumbula ukuthi Sheba kwakunani?
the Queen of Sheba, the richest queen, shall come to me. Hey, Aibu. Now 2026, no nkulunkulu wakhe. They shall bring gold and frankincense and shall bring good news, the praises of the Lord. Ayifunde ngoMageba. Ifunde sakathi awujahile. Ngazi ukuthi njasike esontweni futhi asijahile ukuhamba. Ngavesa weka amabhodo ashayo anyway ekhaya. Yes ma'am. Vuka ukhanye. Yenze njani? Yenze njani? Hayibo mthandekayo Thinto sethuzo wathi vuka. Ukhanye. The vuking depends on me. Ukuvuka kudependa kubani? No, God is not going to rise you, but you are the one who have to rise. Your rising depends on me, but the kindness depends to the Lord. When you vug, the Lord will make you to kind. Are we together? But you are not going to shine if you are not rising. It is the Lord that has given you power to rise. Say, I am rising. Albon kamalengos. Ngiyavuga. Ayikho into in your life that will happen on its own. There are so many promises that we are reading from this scripture. Ziningi zethembiso sifunda kule ndaba, but zonke zidepende ezwini lokuqala. Izwi lokuqala lithini? Hayibo bazalwane, izwi lokuqala lithini? Until you decide ukuvuka, until you decide to rise, nothing good is going to come. The word of God is full of promises. Izwi kaNkulunkulu ligcwele izethembiso eziningi zakho ngempilo yakho ngokuphumelela kwakho, but all these promises, they are depending on one thing: you rise. When you decide to rise, mawunquma uvuka, and then the rest will follow. Vuka wenze njani? I'm speaking to the one oting namapati, ntozami zimnyama, ntozama zenzegi. I'm full of bad lucks. There is a black cloud hanging above you. I'm telling you one thing now: rise in the name of Jesus. When you begin to rise in the name of Jesus, then you shall shine. Shining will come automatically, but you need to do what? Come on, somebody say, I'm rising to my destiny. Hallelujah. Vuka. Ngiyazi khona usiyazi lakho kanti bengilele yini. Yes, ubulele. Vuka. Thinti TV i-update. What are you doing? Khona leqashwa khona. Ngiyavuka. Hallelujah. Yeah, ngiyavuka. Sharpen your talent. What are you doing? I'm vuking. Albonka malengos. Work on the things that you're supposed to be working on, and you despise them or you neglected them. What isn't ayihlangani? Azizukuhlangana ngavesi until wenze njani? Ayikuzoyihlanganela. Hallelujah. The miracles, the favor you are trusting God for, the favor le ayizobonakala usambethe ublanket. Favor is not going to come to your bedroom. Amen. Anginishaye nganansi testimony kathi nginikeze yami. I rose and I decided
that I'm going up and I'm going forward forcefully this year. And God has given me a man of God who can do things in a tip of his finger. And boom! What other people are paying over 40,000 for? What other people are paying over 40,000 for? I have found it. Nino mon, ingakho ngabusise nje. Abusuthwela isitulo phezulu nje hu. Yes. What other people are still looking for someone who can do the best for them. If I didn't go for a coffee, if I didn't go for the coffee, somebody who can nakona lo ngimlandela khokoma deposit sewakhokhela ama deposit akusenzeki, but because ngiyenze njani. Are you getting me? Lendo chivuka ukanye, rise and it means you have to go somewhere now ngazikhona nokuthi uzotholana. There will be a prompting in your spirit. I said there will be a prompting in your spirit that will say go somewhere, make a prayer, sing that song, listen to that sermon. There will be a leading emoyeni wakho uchinteke while usafuna ukulala. uNkulunkulu uzothi ngifikile, ngikhulumile, ngibalethile. I brought the Queen of Sheba. Ithwele amagolide inqola zamagolide, but you did not go to the meeting point. When the Spirit of the Lord says arise, musukubuza lokuthi manje ngivukeleni. Uke wafanelwa umuntu wathi usugezile. Ninje. Ukafanelwa umuntu wathi usugezile. Yindaba. Asambeni. Kanti yokushanga inkuzimalanga ye lunch and a half. Ngiyanqa ukuthi wenze njani? Ngizama ukuza kwi level of your thinking. Ngithola icall wathi sengigezile uzodlula angenze njani? Wangidlula wangithatha lavela la right usuku lwami lonke nomvula yazi Nkosi yami ungathi inkosi ngakubusisa umuntu ozokhipha ameqela fasting. She's feeling me. She's feeling me. Ozokhipha emndenini wakini akwenza unkosikazi. Sizokhipha So now, lento idepende ekwenzeni njani kwenzela ekuvukeni. Are you getting this? We can read all the promises of God. Abanye baze bacasuke badine bethi ayikho ke lento. Le ngabe yokwenzeka ukhohlwe ipart 1. Ngalesi sikhathi umoya ingcwele ekuvusa ebusuku. Wena uthi kukhona into ethi vele kwakunento ethi angithandaza. Ungabusalala. Yenze njani? Ukuvuka lokho. Are you with me? Ikhona kuvuka ke lokho. Ngathi sikhathi uthi nje kunento evelathi angenze njani? Angithandaza. Musu kubuza uthi usenzothi ngithandazelani ngoba nasekuseni. Pray then. uNkulunkulu akanaso isikhathi sokukhuluma. uNkulunkulu uhlale ekhuluma noma uNkulunkulu uhlale enza noma. God wants to do something for you, but what delays the Lord, you are still sleeping. Some people they are so blessed with ba expected ukwenzelwa izinto abanye.
Ngizohlala la ngizowahamba la. uNkulunkulu uyozabathinta. Kunabantu uNkulunkulu akade abathinta bangafinyelela kuwena ngoba wena awufunanga ukuvuka. Yes. Look at Abraham. Abraham mezoqamba uNkulunkulu athi uJehova Jireh uNkulunkulu obonelelayo. Wahlangana nenqama entabeni. Which means he has to take a journey of 3 days before ayobona ukuthi uNkulunkulu bethu akakhuphukeleni intaba. Ngizohambelani? Ngizobonani? Kuzokwenzakala. Bazalwane, when God wants to bless you, he's not going to tell you, manje isikhathi. Qaphela ke sengifikile mina sengiyeza. Zokundikumbuzo omkhulu. Uzama drum konkini. Vuka khaya. Hayi bazalwane, kanti inkosi ngisaphi la? Man of God, khona balokhu bebhizi bethi akho umuntu nje ongibonayo. Ngisho ngiyesontweni, nawu zesontweni uyalenga nje ugqoka ama lokho uza nama quantum. Who's going to see you? How they awuvukanga. Vuka. Nawe mebefaka yenze njani? Nawe mebefaka wenze njani? Ngenzani? Ngiyavuka. Nakade sengitshela insizwa la uthi ufuna ukugalwa manje. Na una 21 nje nato sheshi baba ngibona sengathi ngazuthi hayi. Meme kuhlangana ngoJune baba ngicela bandla ungikhombela. Ngizomkhombela kanjani? Ungavukile unje. Bona egoda lokho etshwabeni. Vu! Yenze njani? Mebecoba nabanye. Ngabe sengathi uyempini nje. Ayingithunyiwe namhlanje futhi ngiyezwa ukuthi ngithunyiwe. Ungeze enkonzweni sengathi usempini. Uzolwa. Asilwa namademoni asibambe negazi lenyama. Asavela kaganiwe. Vuka. Yeah? Akakakhomba ngisho. Vuka. Thank you my son. So kumele kube khona usisi enzana la yamfundisi. Uvukayo ayibheke nje. Uyibheke, uyibheke. Mawukuthi amandla awakabibikho. Faka noma air fresh. Usuka ngasemnyango usuthi cha cha. I am setting up myself for the opportunity. Nikon. Hayi kushithi bengithi ngivakashile njalo lesonto okukhulunywa ngomaqomana kusho ukuthi nje hayi akusonto libolile. Hayi ngithunywe kulabe ngithunywe kubona. Angithunyiwe kuwena. Praise the Lord. How? Amaphiti kodwa adlula amaphinifa. Umgqibelo udlula isonto. Kodwa ufuna ingane yomuntu ikulobola. Ubani ufuna ukulobola uantu wakhe? Yazi ngithunywa ngempela futhi ngiyezwa eMandlovu. Kade ngahlala naye sakuphele u8 years. Akasho lutho ngokuye ekhaya. Uxakekile usagezi. Uselinde nje ukuthi ucasa ukuhamba. Awusenankani. Praise the Lord. Sengidlulile sengivalile lo page akade ngithunywe kubona sebengizwile.
sengikhuluma nebandla ke elingadinge ukulungiselwa indaba zomsesana. Funda mam. Rise, shine. Vuka ukhanye ngokuba ukukhanya kwakho kuyeza. Ngokuba ukukhanya kwakho? Bamba lezi zinto ezo2. Vuka wenze njani? Which means there is another shining or a brightness that is in me. And then bese kuba khona okunye ukukhanya okunjani okuzayo, the other one that is coming. So which means the other one that is coming is not going to be activated if I'm asleep. Ukhona ezinye izinto ezizolinda ukuthi uphakame uzi-announce. Uthi hello world. The king is risen and the king has arrived. Phakaman masango. Ngoba inkosi siyangena. Alibonga igama lenkosi. Then God is going to act on your behalf when you started to act on your own. God is going to move on your behalf when you started to move on your own. Okay. Pume. Now, achamadoda amane. Are we going to stay here until we die? If we go there, we may find food. They might kill us. But so we rather rise up in our condition, sickly as we are. We better rise up, so that if they kill us, they will kill us. But if they don't kill us, we shall find food. Albongi kamalengos. Don't wait for your situation to change before you rise. Lamadota asukuma isimo sawo singakashinji. Asukuma esabanjwe uqhoko. They began to rise, and they began to move, and then the Lord God of heaven moved on their behalf. When they rose up in faith, God came down in power. I say, when they rose up in faith, God came down in power. uNkulunkulu azokwenza bangakwazi ukuzenzela khona, kodwa belinde ukuthi bavuke. Are you with me? Guess what? Ukudla kwakade kukhona esangweni laseSamaria, enkambini yaseSamaria. Nabo besagula. But they could not get it. The whole nation was hungry, suffering, indlala. Ukudla khona. Kwalinda abantu abazokwenza njani? Abazovuka. Into zakho ikhona. Unje sihlezi ilinde wena. Ngikuphindeni. What you are looking for is out there. But they are waiting. Ukuthi inkinga kumthandazo wakho vice versa. Owakho umthandazo uthi Nkosi ngicela ungilethele. Owakho umthandazo uthi Nkosi ngicela ungilethela. uNkulunkulu uthi vuka. Mengithi ukudla kwakukhona, kungavesa ukudla kwakukhona for some time. But these people, they were suffering, starving. And until they decided ukuthi senze njani? Uma sifa siyofazama. Awusofa skiji kwelaba. Sasisho njalo. Committee yaguess. Kumiba. Kodwa sithi sofa njani skiji. Manje uhlulwa yini ugijimela impilo yakho neyomndeni wakho nezingane zakho? God is waiting for us. Ukuthi senze njani? Sivuke.
Unjani ufuna ukuvuka endaweni ezwrong. Wathi uma uvuka ubona isavana. Hayi akushiyo kanjalo. Mfundisi uthi uyazivuka. Uzithi angisayindawo. Ngizothi uthi ekseni ngivuke. For your light has come. Yes, ma'am. Read on. Inkazimulo kaNkulunkulu iphumela phezu kwakho. Inkazimulo kaNkulunkulu yenze njani? Zimnandi bazalwane lezi zinto zonke lezi ezisho kule ncwadi. But icondition yakhona. And iyi-one icondition yakhona. Ithenze njani? As we are starting unyaka nge-fasting and prayer, ungabusaropa. Nomsathana ngathi yenze njani baleka shona le umtshela ukuthi sathane ikhona kuvuka kwami lokho. Lo 21 days of fasting and prayer in le, it's my rising. Kanga bezo enhle izolotsho. Mina mkhulu ngisafasting. Asemvele ngenza iqanda. Hawo. Mzalwane. Kanjani manje? Othe mkhulu vele ngaphathwa isisu mina vele ngaphathwa isisu ngavela ngihamba ngenza iqanda. Uyahlamluka siyaqhubeka naye siwastile naye namhlanje. Praise the Lord. Uzobuya khulupale. I can't. Are you getting me? As young as they are, they must be involved in prayer. They must be involved in fasting. Teach them the ways of the Lord while they are. It's not a big deal with Wenzikan. It's not. Is it a big deal? No, it's not. How befuna namaqanda kwakho umpostoli kusho ukuthi kusenama nokudla kusalile. Sekho. The glory of the Lord is risen upon you. Allow the children to try, and encourage, keep on encouraging them to try. Lord, 3 hours, Lord, 4 hours. Valinyama, ushuthi amaqanda kumele anyamalale ukuze adukele noma kwespinach. Are you with me? But what are we doing as we are getting into fasting and prayer is our ways to what? To rise. There are things engeke zenzeke until you get involved fully in this fasting. The first week is obisatila nje nawe. Emla, come on guys, help me. Khona iculo eliculo u6 pack. Ubani umfana? 6 more. Ubani more 6. 146. Come on guys, help me sing that song. This is our prayer point in the first week. Create in me a new heart, so that I may worship you. When I went to call her name. Create in me a clean heart, so that I may worship you. So for now. Let's try that. You are the only one. Send your last match. Oh, no, I'm saying it all. Okay, let's go. Create in me a clean heart, so that I may worship you. Create in me a clean heart, so that I may worship you. Can we try a song, Emanj?
Create a clean heart, so that I may worship you. Make it your prayer. Create a clean heart, so that I may worship you. For the last time. Create a clean heart, so that I may share you. Create in me, create a clean heart, so that I may worship you. Praise the Lord. This, as you are starting this week, make this your prayer. Lord, create in me what? The clean heart. Shaya week 2. But while the Lord is dealing with your heart, unamakamera senhlizweni yomuntu. Ingakho Jeremiah athi inhliziyo ungayazi yini? Who can understand it? Inhliziyo umkhohlisi. Who can? Pray that Lord cleanse me. Give me a clean heart that I may be able to what? To worship you. Because if fasting on the second week will be helping you as well on your physical body. Bring so much of healing and strengthen your spirit. Ingqondo yakho nje na iphaphame. Praise the Lord. And then when you come to the dimensions of the Spirit, you will tap into the dimensions of the Spirit on the third week. Hallelujah. Then your spirit will be more sensitive. Even on a day 1, it deals with your spirit, but mainly you. I promise you, on the second week, some of you, your tennis name for singapelang. Uzushabu. Let it do shall start well. Awusalifuni. Usulukhohliwe. Ngiyazi mina ukuthi khona abantu abangempela la endlini. Ngiyabona nje nenivele ezulwini kodwa bakhona abantu abasacabe idusha. Are you with me basalani? Ulona idusha liphela. Haw, ligcwele mewuqeda fasting uyobe usulahlile. Without trying ukuyeka. Fasting will help you ukuyeka automatically. Ungabisayeka ukukhonza saluqhubeka. Amen. Praise the Lord. So now, on the third week, you will know that the glory of the Lord is risen upon you. Albon kamalengos. But the speakingly engifuna ukushayela today. Ungahluleka yikho konke kodwa ungahluleka ukuvuka. Yenze njani? Yekela ukuletha ama business proposal uNkulunkulu. Nokuhamba imhlangano uNkulunkulu uthi hayi kufuna ukupresent vuka. Get involved into prayer. Seek the face of the Lord. Funa ubuso bukaNkulunkulu. Ukukhanya kwakho kuyeza. The doors that have been shut, they are opening. Definitely they will open. The only thing okumele uyenze yenze njani? Vuka. Praise the Lord. Bengixoxa nabanye abazalwana sazodwa ngixoxa. Sixoxa ngeCovid. Bengixoxa nami of God on Friday. Ansazi beng. Yes, ngixoxa ngendaba yeCovid.
No. Oh, okay, that's other people bengixoxa ngabo ukuthi ngishare our experiences kune COVID. Ukuthi I prayed ngehla ngezandla lapha ekhaya. I sat down and I prayed. Only on the 4th hour I saw into isuka phansi ngasemnyango wase dining room nangase kitchen iroller as a carpet omnyama from all over iyama kanje on the 4th hour, and then yaphuma ngomnyango. That night, it was a night where uma ebanjwe iCovid engasadla about 3 days engadle ngaphuza lutho la aphaka laza khona ibhakede la wafu ngathi ela kavula khona amehlo uthi ya asingijayi nami noma esingithothobalisiwe ngavuka ngaphuma ekamereni ngangilona ngihamba ngayohlala ebusuku belele. Only on the 4th hour the spirit of death left the house. On the 4th hour. Now, ukuba ngathandaza 2 hours. Are you getting me? And then in the morning, that's a morning abamuzwe ehla ngayo ngama-step isithi ake ngenzela ukudla ngilambile. Umuntu akade esekamereni for days engasadli. Are you with me? Wezwakala ethi ake ngenzela ukudla kulamba bani? Because umoya wokufa but uhambe emva ka how many minutes? 4 hours. So I'm speaking like this ankoshi ngokuthandaza isikhathi eside. But ngithi somebody has been praying. How long? Uhlala isikhathi esingakanani endaweni yokuthandaza? Ngoba khona ezinye izinto engeke ifike in the first hour. Futhi engezi on the 2nd hour. Kukhona ezinye engeke zize ihambe even on the 3rd. That's why uJesu said this kind will only come out by fasting and yeah, I know le sondweni khona abazalwane who can tell you good hey kade mina ngangithandaza ngikha kanti lolu hlobo lomthandazo kumele ngize ngelu thandaza all types of prayers. Khona imthandazo sithandaza size sigcube sithi kapha uhlobo nalo lomthandazo olunye silithandaza silele ngezisu phansi kanje ubuso buphansi. I'm still what? Pray. Eminye sithandaza sihlezi sibhala u4. Wathi angena la ungithwele ngihleli ucabanga ukuthi ngihleli angizwakani nokuthi ngithini. Ngiyabathaka. That's another type of that is another type of wena nje ubuthandaza lo wasemadolweni nje eduze kombhede masilala Nkosi ngiyabonga baba ukuthi Nkosi yami ngigcinile usuku lonke cela ungilondoloze amadimoni ngatokolesha bangangifunza ukudla ebusuku ngilela. Amen. Right, uhlobo lomthandazo but ukhona nalolu lunye kumele ulenze njani? Thandaza. My rising is in prayer. As we begin this year, start gear up in what? Prayer. Spend your time. Give yourself time to worship as well. Amen. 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 Give your time to what? To worship. Unganqeni ukuvuka noma ebusuku
Uhlabelele kuNkulunkulu. Ungahlabelele ukuvusa abantu. Don't disturb other people. But spend your time in what? Akuthi ngidlala igospel ngiweshipa ngegospel awubayeke. Okwaqala umazi noma kade bhema ama drugs njengoba kade recorda nje. Yes. Yes. By yourself. You are the rose of Sharon, the fairest of them all. You are everything my heart's desire. You are fairer, much fairer than the lilies blossom. You are precious, most precious than gold. You are the rose, you are the rose of Sharon, oh, the fairest of them all. You are everything my heart desires, and you much fairer than the lily that grows by the wayside. Precious, most precious. By yourself, eh? Who had? Sweet Jesus, my precious Jesus, what a wonder. You are brighter than the morning star. You're much than the lily that grows by the wayside. You are Yahweh. You are by yourself. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh. Rimonda Sulamayana Eliana Alpha and Omega.
Hallelujah, Maya Lava. Yala Lava Yala. Yala Ya Yanda. Celia Lama Yala Yala Yai. Siena Lava Ya. Siena Baya Ya. Yela Baya Ba. Ilemena maya dabaya be, shilinena mana heli mamaya, imana na mayena mayala, shenea la bayele be, ipa ya le parasaneda. Hey, ipa, ikaba, ipa. Celia la la lepaya, Celia na mayeta la baya, yele baba bayele ya, imana ya maneyana, yele maya nanane, shadika barasata kapa, ledeki popo sotoka, idarasanta niaka, ila barasantea. Salele baba bayete kapari, salele bayata kabayata, shirene mendiana nayana, lele biala lele bayasuna, salala yale ya, salala yale ya, ila baba, ila baba, ila baba. Receive my worship. Receive my worship. Receive my worship. Thank you, Lord. Yes, Lord. Ha. Ilele anana.
Elama yalaya. Ile yama yalaya. Hey! Hey! Praise the Lord. Get into the dimensions of worship, flowing in the Spirit by yourself, not trying to get people involved. What am I doing? I'm rising. There's so much damage can be done by worship in the kingdom of darkness than your prayers without authority. Somebody who's on issue. There are times whereby in our prayers we can try to challenge principalities, yet you have not reached the stage or the level of principalities. Somebody would say, no, by the grace and by the name of Jesus, yes. But there are powers that you may not be able to challenge because of your spiritual rank. That can only be defeated and be frustrated by your worship. Because when you worship, Jesus comes down. We build his throne. Are you getting me? And by the end of the day, I'll send luto. But the presence that is there is doing the work for you. So ungayizibi, ungayibalekeli isikhathi. Sendumiso. Are you with me? Khona lezi zinto ezingishubele khona nama yeke into engakwazi ukuyenza. Ngibona ukuthi azu ano abasafuni ke manje uhlangana. The only thing I can do is just walk in, sit here, and just worship. Mangizwe ukuthi inyama ayivumi. Hambe ngihlale kwi-keyboard, ngizama ukuyibalansisa ngimi English. And until the solution is found. Spend time in prayer and spend time in what? In what? Kodwa mina ngikwazi ucula, uyakwazi ucula uma wedwa eshawe wena ngithi. Yes. Shaya lezo. Awudinge umuntu ozokubheka ngithi. Thank you. Ixove. And uthulule inhliziyo yakho uNkulunkulu. Stop looking for people's validations and approvals. No. Spend time. Spend time in worship. I'm closing. For behold, darkness shall cover the earth, and the thick darkness the people, but the Lord will rise upon you. Umnyama obukhulu nesigayigayi sofika phezulu kwabantu bonke, but uNkulunkulu uyakuphakama phezulu kwakho. Praise the Lord. I want you to understand as well as good izinto noma isahamba kahle, but ikhathi as nobumnyama buyafika kubantu bonke. Futhi abufici wena ngoba nakho unebhadi noma uNkulunkulu engakuthandi. Are you with me? But ubunzima nje abunqeni ukwenza njani ukufika kubantu bonke. But umuphakamile, the Lord shall
come upon you, and the glory of the Lord shall come upon you. Kazimulo kaNkulunkulu uyakuba phezu kwakho. That's why umuzwa ku chapter 3 encwadini ke lokuza nesample athi ngokuba ulondile izwi lokubekezela kwami. Athi kanjalo nami ngiyokulonda ngosuku olukhulu lenhlupheko yofikela abantu nami ngiyakwenza njani? Ngiyakulonda. That's when uNkulunkulu la ekhanya khona phezu kwakho. Are you getting me? That's where uNkulunkulu hey. Bantu. Yabona hey. Nami inkosi ikhanyela phezu kwakho. Are you getting me? There are times whereby everybody will be crying. Kuyabheda, kuyakulwa, kuyafiwa, kunendlala, but uyithole wena ungekho kukho konke. Why? Inkazimulo kaNkulunkulu ikhanyela emsebenzini bonke abantu babalise baboleka imali komashonisa kucaca ukuthi wena ikhona, hayi ngoba nawe ungafuni ukuyiboleka kodwa ikhona akwenzeki. Ayibolekeki ngoba ngavesi yona ekhona. Hawu, yazi. Yintona lento. Bakushayela ucingo bethi sine offer basebank. Would no thank you. Hayi ngoba iningi. Kodwa ngoba ukukhanya kaNkulunkulu kuphezu kwakho. There is a lot the Lord has said in this scripture. There's a lot we've read, but because of our time, I want us to close on this one. Angisaqhubeki singalivali iBhayibheli. Salisungibambele 1 Thessalonians 5 verse number 19. Bambe nje verse number 19. Nihlalise phansi ngamabomo inibonini. Usenifuna ukuginqika. Hlalise phansi. Ningamcimi umoya. Ungenzi njani? Hayibo, ungenzi njani? Ungenzini msalwane? Ngamcimi umoya. Ungacimi umoya. Awukade uqeda ukumcima manje. Ngithi wena ungamnenzi njani? Ngamcimi umoya. Don't quench the spirit. Amen. Don't quench the spirit. Fight. Uma kunezinto ozibonayo in your life ukuthi ziyamcima umoya zibalekele. Avoid. Amen. Mina bengani advise njalo nako ubunye la khona njengoba sikwi fasting. Especially laba abanenkinga kakhulu emafonini engahlukaneki nefoni. Udvela uliqede idatha. Okufuna uzokufonela. Ungalifaki. Nomvelo ulicima, ulimisa. Hayi bengisho nje. Angithi ngizokwaluleka mina. Okhona ngibalulekayo. Wena nje uthi qwing. Ngizama ukwenzani? Ungamcimi umoya. Phela amafoni ethu awafani. Khona amafoni ngempela axakekile. Don't quench the spirit. Kunabantu abaziyo ukuthi umohlangana nabo. Into kaNkulunkulu banjani? Bayicisha. While you are in your time of fasting and prayer, make it a point ukuthi uyaba avoid. You avoid such people. Eh? Nalo antu athanda imhlangano njalo emndenini, avoid. Khona uanti yabazi? Uanti. Hayi, manje ndakabhuti ake nifike phela. Umsikasisi, balala. Ungamcimi. Cha ngithi wazani soxoxa nge-unveiling. Baleka, ungamcimi. Nabantu nasemsebenzini osenza kubona wazi ukuthi staff from ngathi ngangahlala eduze ngabantu ungcono wazi uyodlela emotweni. Ngoba nizothini ngena nje bebenukisa inkukhu. Hello teachers.
bebenukisa inkukhu bethi phela thina siyayidlela inyama laba sazi ke laba bathi abako Daniel fasting baprovoke wena ukuze ulimale kuphi khona emoyeni. Don't argue. Shaya ska Josepha ba leka leli gama lithi ungamcima umoya alikhulumi ngokuthi uma sekufike imove kamoya ingcwele phakathi kwethu kuphela bese siyayicima, but it goes beyond that. Albonga manenkosi. There are times whereby you'll feel good now I'm flowing in the spirit, and then until you meet Osoren so icima mlilo. A man or a woman that you know very well will say some things, will do things that will quench your spirit. Simengenya. Ayile bengiqonde khona nkosami amavesi ami sebangixolelo 8:14 basero. But this is what the Lord has laid in my heart, and this is what the Lord wants us to do today. Amen. Rise, shine, for the light has come. The glory of the Lord is risen upon me, and kings shall come to the brightness of my rising. Kings shall come to the brightness of my rising. When you are rising, there are people who would see what you're doing. And when they see what you're doing, then they will come to you. Amen. Nabantu abangasobe bakusiza uma ungenzi. Ngiyakuzwa nawe kodwa mina ngingenzani? Angina. Kusho wena. God has blessed you so much and so dearly with the ability to pray. Yes. God has blessed you with the ability, but do you pray? Noma ujahe ukubalisa uxoxela abantu ukuthi kade ngangithandaza akwenzeki lutho. As I was sharing our testimony, I saw death coming out of my house after the 4th hour. Then ndikutshena kahle ukuthi kunabantu abafayo emhlabeni ngakabi sona isikhathi. Ngoba ukufa kwafika. Kwacaca ukuthi ukufa is taking over until now. I never heard anyone telling me you pray for 4 hours. I about the 4th hour I understood and I've learned. Come after 2 years after praying for 4 hours without ceasing. Ukuthi kanti kunezinto ebreakwa i4th hour prayer. Khona izinto engasobe zashintsha. Ngisho ungasazi ma ukuthi uthini emthandazweni. Kodwa lokhu Jericho sokhathaba yakhathaya. Lima kala saka yakatha. Limo sungabaya. Umuntu angikwazi ukuthandaza ngelimi. Uthi uyingcwele. Uyingcwele bayede Nkosi enkazimulo. Liphele awulokushilo uyingcwele. Oyede uNkulunkulu wonkulunkulu. Wena wayedumuhle umbetha amandla njengengubo. Amaserafi namakerubha akuweba basa athi wena. Are you getting me? Unqabe uma ungakwazi ukuhlanganisa u30 minutes nqaba. Huh? Are you hearing me? Nqaba uphushe uzubheke kanje njoba usibone ukuthi niyathandaza sibheke isikhathi. Yenza. Check time. Ngoba ngempela besokhuluma iqiniso ngongoma ukuzila ukudla ungathandazi futhi ungafundi izwi. Hunger strike. Veludle.
awuthandazi awufundiswa uthi angilinde u6 bama noma elodwa ke iverse. Are you getting me? And repeat that verse uliphinde. Yeah? Because you have to enrich your spiritual man. Umuntu wakho angaphakathi kumele enziwe njani? Akhuluphaliswe, anikezwe amandla. Read the word and pray. Ngisho hamba man emgwaqweni, ngisho emsebenzini. Baba uNcwela, Baba Mohle, ngiyakuthusa, ngiyababazeka. Are you getting me? Just keep on worshiping the Lord. Keep on speaking to the Lord. You are not praying to impress somebody. You're not. Pray for yourself. Take time. Read the word. 3 verses, 4 verses. Done. Pray. Cleanse my heart, Lord. Cleanse my mind. Ungathi uthi uyaqala nje. Nkosi ngicela ipromotion. uNkulunkulu ngathi abangafa abanye abangivimbayo lendlela yami. Awume ngakufa kwabanye. Nekweletu zami Nkosi ungathi zingacima. Yomangala ngothi usathi inkosi ngathi ingacima inkweletu zami athi lalela nalo omkweletayo ingane yami. Lo omkweletayo nayo imali yakhe unjani uyayidinga. Ingane yami. So you better work and get money to pay. Start by acknowledging him. Mazise. Amen. Ngiyakhuluma nabazalwane la kwi-midnight cry about the other type of prayer. The prayer that we do. Mangikuthandazela wena. Ngiyeke ukuyithandazela mina uNkulunkulu uyangibusisa ngokuthi mina ngithandazele wena ngayeke ukuthandazela me. Those are prayers that we do. Umthandazo ongawuthandazi kodwa uyawenza. Ingakho uJesu athi nithethelele usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibenza njani. So uma ngifuna ukuthethelelwa uNkulunkulu amacala ami angikhohle indaba yokuloko ngicela ngithi baba ngicela ungithethelela ukuthi nje ngivele wena nje ngoba kade ungithuka izolo nabangani bakho. Kuyangihlekwe. Ya kade ungithuka izolo abanga ngizwe bafike bayilethe inhlamba bathi lo baba kade yenze njani ekuthuka mina mase ngenza njani ngiyakuthethelela. Are you understanding me? When I do that ngicela intethelo loNkulunkulu ngaphambi kokuthi ngithi uNkulunkulu ngenze njani. Sengikhuluma nalabo bafuna ukubusiseka. If you want to be blessed, bless others so that the Lord will what? Will bless you. Stop praying. Cala ngibusisa Jesu, cala ngibusisa ngamacici, cala ngibusisa ngamaqhoks. Hayi. Bless others. You become a blessing. You become a blessing. And when you become a blessing, ya bazalwane, lento ngizwile ngihlela namanje yabuya. Imalini ipalette ye rice? Ipalette. Lama rice lamaningi laqula uHighstar. Okay. Ufuna abazongjoina sithengele abantu baseFingham ipalette ye rice. Kukulishani lento lapha eFavors. Kuthi how much is ipalette ye rice? Asithengeleni abantu laba bakade beshole izindlu in rice ipalette. Lokho kwamathini ke nephaka elikhulu amathini kafish nobhontshisi sekushowe yimina kodwa umuntu wami la lokho engikhombisa ipalette namanje ngiyamziba ngikhombisa ipalette le rice esengiyabona ukuthi ayikho lento.
angalithengi ngeke. Akakwazi phela ukungikhombisa iphalethe esontweni. Kanti akaniqondile nina. Bezokhuluma nami ngephalethe ngingakafiki. So asithengeni iphalethe namathini.